Pastor. Ngiyabonga kakhulu. Inkulumo yami ngizohamba ngibe emotional. Ngihamba ngikhale. Mawukhona onento ukuthi ngisule ngajabula kanti njengoba umntwana recorda nje lento idlalelwa ngezulwane ezizayo. So makhona unembeza ukhona ngaze kube ukuthi ngisheshe alisusa sonke sithisha. Sibonga kakhulu. Ngingakanibingeleli ngizoqala ngibonge kuwe mphathi wohlelo bese ngithi ukuqala kwami ukubona into ekuthiwa i-graduation ceremony ngakithi eShoko ekhaya oyaye still kwaNdlovu esitolo kwaNqoba graduator ubhuti uSiphamandla ongasekho noSisi uNontombi naye futhi ongasekho noma nobhuti uPhila wayengxenye yalo graduation nengane zomzoyedwa owodwa lezi sikamama nobaba yedwa ngangiqala ukubona umuntu ugqoke kanje sizoxabana into serious ngangiqala ukubona umuntu ogqoke kanje uma ngingaphosisi mhlambe ngangingango Kenyatta uma ngangengango sethu le age le ekwenza ukuthi ke ngithi ngicela nilalele ngoba i-decision ngayithatha lapho ethi nami ngiyafuyisa ukuthi ekukhuleni kwami ekhaya kithi kube ne-graduation ceremony hayi yami yethu ekhaya kithi kuthiwa nje lwamuzi nje umuzi nje wey'fundiswa and ngangijabula uma ngibuka indlela esasiphefoma ngayo even nasesikoleni laba khona ethembele lithi hayi ayakhala ekhaya yeza lento yani i-graduation yeza kwahamba ke hayi kwacha ayiyeza yona kodwa ayizi nje ngokufisa kwabani kwami ngakhala mamthembu ngakhala kodwa ngayikhoda amanxeba ingakho unono ufunde waze waqeda ngephakethe lawo angaze ngimfunele ngisho ukuthi afunde ngo-NSFAS ngoba ngangifuna ukuthi nali graduate liphume ekhaya liphuma kimi uhamba kuno ngisele ngedwa manje ngiyabheka uma graduates akhona lapha nakuphi ekhaya hawu ayike ngifuna ukuthi ke le party namhlanje special mbeko ayincane kumina impepho ngithe ngizokhala ngoba ngiserious angidlali impepho eya kuNkulunkulu ngalekhaya ngibhalile ngespeech engisibhalile but ufuneke nginikeze i-background ukuthi ubaba ke usuke njengenhloko umholi uyena othatha umndeni wonke awuyise kuNkulunkulu athi nangu mfazi nengane nathi imithandazo nenhliziyo sabo abanye basey'koleni bayafunda abanye sebegraduateile bafuna imisebenzi abanye sebeqomile bafuna imishado abanye baqonyiwe bafuna ama-girlfriend athembekile yabona zonke lezo izinto okufuneke njengenhloko yomuzi ukuthi uyithathe uzise phezulu nolwazi-ke before ngikhulume njengomphathi ngifuna ukukhuluma njengobaba wakhe nje mhlawumbe nje umbiko eshilo ukuthi 40 minutes cha ngeke 40 minutes but I wish for le ceremony encane ngaka namhlanje ibe inspiration every time kuwenzeka lezi zinto esizenza la kuleli tafula ngivele ngikhulekela izingane zala ekhaya ukuthi ungathi ngabe ziyayibona ngoba kukhona ukuthi ungayiboni or uyibuke uyijwayele nje hawu sekwenye iphathi futhi akasinaza kodwa ufundi lutho futhi awuyisebenziseli ukwenze njani ukukhuleka nawe uze uyifisele yabo so
ngiyafisa ukuthi ngithi today it's a different occasion altogether. It's not a birthday party. Which is why I even said ibirthday kaAbo ngisawuphinde ibe khona. But ake siqale ngayo bese siya kule party kaNolwazi ngoba ngifuna ibe inspiration, ibe yodwa nje. Uma ngithola ukuthi nosinazo une-party asimshayele naye yakhe ibe clean iphele bese nale ibe separate. I wouldn't want for it to be fused with any other thing because I want for it to serve the purpose. Le graduation engikhuluma ngayo uqale ngayibona eyayiserve njengoba mina namhlanje I'm proud of the person that I am. Angilindi umuntu ozongitshela ukuthi I should be proud because I know how long a way this thing goes in inspiring even the upcomings. It even says to me, there's a lot of fires within myself that can be ignited to give flames. This being an academic occasion, ngibhale speech, which I want to believe that this speech is equal to the occasion or to the occasion kaNolwazi oyindodakazi ke yami ngokuzalwa uBhoti. Ngibhale ke ndu ngesingisi. Amanda ngibhale ngane ngesingisi ngoba this is an event yani na yezifundiswa. Ingakho nobaba uMsimanga uthi kuyena likhulume leli gama lesingisi. Don't be apologetic abonga for twanging when you speak in English. When you want to give killer punches in your statements, do that. Why not? Because ezinye zezinto ezisenza isingisi singasazi namhlanje thina besithi masisikhuluma ebhasini kuthiwa hey khuluma isingisi phambi kwabazali sigcine ngapho. Ufunani sethu? Oh, awuwazi ukuthi ucinga koze kushaye koze kuphele. Mawungekho myekeni qala ngaye nje graduate. Nalike nasike ispeech sami ngisibhalele uNolwazi sithi ke sanibonani nonke, family, colleagues and friends. Thank you for joining us today in this beautiful and intimate celebration. Intimate. A moment not just for academic achievement, but also a moment of love, a moment of family, and a moment of restoration. Today we honor a young woman who is more than just a graduate. We honor Nolwazi, my niece, my blood, my daughter, and a shining light in our family and in our working place. Nolwazi's journey has not been an easy one. She spent much of her childhood away from her father, away from her family. Life may have separated us for a season, but today is a proof that love has the final say. Today is about returning home. It's about being seen. It's about being embraced. Today, to you, Nolwazi, my daughter, I see you, I honor you, and I'm proud of you. You have carried yourself with grace through adversity. You have chosen growth over bitterness. And today, you walk not just with a certificate in hand, but with dignity in your stride. I know what this moment means to you. It is not just a graduation party. It is a declaration
that you are not alone, that you are not forgotten, that you belong. As your father, I want you to know this. This family is yours. This home is yours. You will always have a place here, no matter where life takes you. And as your employer, I want to say, I did not hire you out of favor. I hired you because I saw a potential. I saw a mind ready to be sharpened and a spirit ready to serve. And you have not disappointed me. You have shown discipline, you have shown leadership, and a quiet strength that lifts others around you. You have reminded us all at Exemption Matric Center why we do what we do, which is to change lives, to restore dignity, and to offer a second chance. Your journey is now a testimony to the very mission of our work. To your siblings and colleagues who are here today, let us celebrate Nolwazi not only for what she has achieved, but for who she is becoming. Nolwazi, walk forward boldly, dream without fear, love deeply and with meaning, serve humbly, and never forget what you are worthy. You are worthy of success, you are worthy of love, and you are worthy of a place called home. Isingisi silesi esikhulunywa kuma-graduation ceremonies. Isingisi lesi esingakhulunywa noma yikuphi. Congratulations. I'm proud of you. Ngikubonile utatazela. Ufika kumina lapana last year maybe. I'm graduating next year. I did not even have money for this celebration. At least if I can get something, azange nolwazi afike imali ukucela imali. Nolwazi afike imali if there's any piece job that she can at least do, so that at least she does this thing independently and from her own pocket. Akazange azothi ngizacela ungixhasa. She came ready to serve. She came for herself. She did not come for anyone. She came with something in mind. In a graduation, I want to make it matter. Uthe uNolwazi esengivite ukuthi ngifike emcimbini wakhe ngibe khona. Wangenza ngabona ngacela yona imoto. Bayithi baba ngicela ukuthi uzongithatha. Uqale wacela imoto. Ngamnika imoto. Kodwa wabuya wazohlehla uNolwazi wathi sengiyakhumbula ukuthi konje in the first place why I'm here. And to me, that was a cry of a daughter for a father. Ngoba ngisho ukuthi uNolwazi thina simazi ekhaya. Sihlangana naye manje mhlawumbe ukwaphela iminyaka emibili sihlangane noNolwazi. Asimazi ukhulele phi, khule kanjani. Which is why I'm speaking of this is your family. Because ngiyayazi into yokukhula ubaba engekho. Thinking ukuthi ubaba is like this or should be like this. Most of the relationships that are not angaphumeleli as we speak is because we've got this particular picture of what a man looks like or should be. When we get men, boyfriends and whoever, and they do not fit into the picture that we've always had in mind, then the relationship crumbles and it fails. It's a cry of a daughter for a father.
you are looking for this man from a boy who himself never knows his father. He himself is crying for a father. And unfortunately, he's got to be this father to the girlfriend. He does not only have to look for the father, but he's got to be a father that he does not even know, and for that he's crucified. He dies twice. Kungcono kwentombazane ukuthi makubuza ukuthi uyindoda enjani, kusho emfaneni wakhe indoda enjani nje, kusho kwakhona akwazi vele ukuthi indoda into enjani, kumlinganisa nendoda okungayazi. This boy does not suffer from the very same whatever esuke ifunwa intombazane, but he's got to be that man that everyone is looking for. So it then sends a message that says, if you can be a father, be a father in a full form, in a full sense, in a full definition of what a father should be. God. Ubaba uNkulunkulu. And that's what I am, I think, to all the kids that come my way. When I pray for them, I don't have to tell them. My own silence, wherever. Ngiyawazi amaphupho abo, abanye abazi, abanye kwayimina. I stand here to amplify and highlight the good colors in the achievement. Unolwazi ungathola ukuthi yena uyana kuyi-graduation njengamanye ama-graduations, but I've got to make sense. I'm happy with uMagumede ethi kusa ngokunye after graduation, because uyifanisa namanye ama-graduation ujabule ithombe ebondeni, entrance, grand entrance, graduation countdown, done. Employment. Angena umbiko athi unemployment is a reality. Ask us how many of us have graduated but are not working as we speak. Every second person you meet on the street is a graduate who does not have any form of employment, and they exist out of grants ka 350 nabo like any other. So ngifisa ukuthi ke ngithi nolwazi, you've added to the family a list of these graduates that one has always been looking for. Even as we look for wives, thina as obhuti bakamvula nobaba bakhona, sekukhona ukuthi ngathi singathola wives okuzothi makuthiwa gqoka amagawuni la ekhaya baba ama-graduates. If we can't have it at least among ourselves, at least those that we acquired, that's my dream at least. Isingishiya-ke nengi-challenge mbiko yokungikhumbuza ukuthi in the first place, my passion has always been academic and education. For I know what education has done to my family. There's two things mina in my own life sethu engithi zasusa umndeni wami la wawukhona zawubeka la okhona. Two things. Eyokuqala ehamba phambili kunazo zonke wazi umoya ongcwele. Ey'ntweni zonke sengikwenze konke angikwazi ukuvalela ngaphandle umoya owafika ekhaya wasikhulula. Wakhulula nami wangicebisa emoyeni, ngikhumbuza inkosi uSolomon uma ethi uNkulunkulu ngikwenzeleni athi ngiphe nje i-wisdom. That's what Holy Spirit came and did to my life. Wangikhulula ngingenamali, wakhulula abasekhaya bonke. Uma ufika kule family yala ekhaya amaMthembu ufike uzwe ukuthi we are not heavy, we are as light as Nolwazi, we are compatible. You can fly with us. Usilengise kanje njengokhozi emazipheni akho ungezwa ngisho ukuthi sikhona, because we are light like that. We are not packaged, we are not luggaged. There's nothing esikhathazayo. We do not have an eye for wrong things, even to have it as a discussion. Hey, le ndlu kodwa yazi bingaba ngcono kuba le crack ayikho. No, wasibona i-crack sithi wow, wozwanga ukuthi umbala wale sithi hawu oneso lokubona ku-wrong uzobethi crack kodwa sithi hayi umbala, because we've got an eye for appreciation. That's what Holy Spirit did
when ifike ekhaya. As much as ingasiphanga ingcebo, kodwa wasipha ukukhululeka nesikhulula futhi. Into yokuqala iyasikhulula ekhaya. Eyesibili, imfundo. Ayi mina yangenzela kakhulu. Mina ngila ngikhona ngicabanga ukuthi ukuhlakanipha kwasenyameni isikole. And ngikufisela lokho mntanami ukuthi ekuhambeni kwakho uNkulunkulu agcwalise ngoMoya oNgcwele kuqala. Futhi ngifisela lo mina engawuthola. Ungcwele, yazi ungcwele ngempela, uclean nami njengoba nginezona eziningi kanje ulokhu ngigeza. Ngona ungeze lo moya awukhathali. Ngiyakufisela wona bese ngikufisela ukuthi ke uqashwe. Uthola imali eningi, usho njalo mama. Uthola imali eningi mama, eningi, because mawunoMoya oNgcwele ngeke uyichaze ngemali eningi, uzoyichaza ngoMoya oNgcwele. Sithi thina sizama ukuchaza ngemali eningi uthi hayi aniyazi lento enisho kunokungaphezulu kwayo. Ngikufisela ke impumelelo nempilo ende. Ngiyakubona okwangempela, ngibona ngisho nenhliziyo yakho. Ngiyazi ukuthi ukuhlangana kwethu manje bekwesikhashana, kodwa uthe I think ubaba uMbiko yini manje ngiba ungade uthe mhlambe uMbiko uthe ukudlula la odlula khona, make it as if as kuthi indlela yokudlula uthi ubaba ikhaya lokulinda. Sengichapha uMbiko uthi ubaba le ikhaya lokulinda, kodwa bekusengazi ukuthi ekulindeni kwethu besingalitreata sengazi ukuthi sesifikile. Ukhuluma inhliziyo yami. Anisasave mina Mbiko, sengikhuluma nekaboss, sengivala kule 40 minutes ebeni. Anisasave mina, senisave umnikazi wombono. Umbono awufiki ungenawo Moya oNgcwele, akusiwona uMoya oNgcwele ungeyena uNkulunkulu. Ngiyayizwa lo nto leyo. Now ngisave uNkulunkulu mamthembu. Anisasave mina, senisave umbono engaba nawo ngingelutho. Umbono ususiza ingane eziningi ukuthi egcineni zifikelele life. Amakhaya amanye engawazi, amanye awekho eKZN, nase Eastern Cape, amanye aseGoli, amanye aseFree State. Ngiseva lo mbono. Ngifisela ke ukuthi ke niqhubeke njalo nolwazi, niseve with pride, serve with respect, serve God. Don't serve me, serve God, because I myself am serving God in whatever I'm doing. uNkulunkulu akubusise umpiyafofo baba bakho. Siyaziqhenya kakhulu ngawe bonke kusukela kuBhekizitha ubaba wakho wesende, kuza kuBhuthozana ubaba omncane wakho, kuza kithina kwaXotisana, kuya eNyumbazana, kuya eSibukweni, kuya eMfangvuke. Sengikhulumela ikhaya manje Mbiko, manje ngihamba nekhaya kuya kwaYishiye. Nawo onke amakhaya engingawakhohlwa akini kwaNquma. Siya bonke amadlela ndawonye akho, siyabamema nabo ukuthi ke bazothi shine the light over your achievement. Uphumelele. Bangamkhothanga bese ngesini ngikhona ngibona. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga kakhulu umuntu ke ozowenza lamagama okubonga ngokugunyaziwe, i-vote of thanks, ovumelekileyo futhi nolwazi ukuthi inhliziyo mayekusina dadewethu ukuthi khala mntasekhaya, vele ukhala nje ayikho inkinga, usendaweni e-right, usekhaya. Nethishu uma ufikelwa ulowo muzwa nongasabi mfethu, but nje siyilendlu sisonke mfethu. Nami sengiyohlala phansi bozange sakhuluma emva kwakho, siyohlala phansi mfethu. Konke lokhu sikwenza ngothando, ikhona iculo elisho kanjalo lapha esontweni engisonta khona,
ithi yonke lezi zinto ezincane kangaka uthola ukuthi ayikho lento engane nikhekhe eli1 futhi uma ungayithengela lapha ePinetown uyihlalene engane yabo kodwa nje kuningi okulento encane kangaka yabo ukuthi sihlale la sesihambe ebusuku isikhathi thola ukuthi konje nje lo sibenzela mningi imiyalezo efihle kulento sithi ke sisi over to ipodium yakho khuluma nezihlobo zakho these are your loved ones abalapha nabamela abangekhoyo la thank you so much emshayeleni ihlobo cameraman bayavela indabantu Hayi, you're right. Hlobo la cameraman esinayo. ngathi egcineni athangani abaveli Esixabana sidudla. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila. Mina ngumuntu ongenawo amagama amaningi. Kodwa nje ngiyalubonga uthando. Phela kwakho konke nje uthando nomusa kaNkulunkulu. Angazi kuvele kwenze yonke into ibe right. Ilethe ukuthula enhlizweni yami. Ngiyabonga mndeni wami wonke futhi. Ngiyabonga my colleagues, thank you so much. Ukucelebrate nje lolu hambo nami noma ngingaqalanga nami kodwa ngithi mase ngiliphethe nabantu abanothando kangaka. Ngomina kuyikho konke. Kungathi nje benihamba nami yonke le ndlela. Mina ke impilo yami ngiyisethe kanje nothi futhi ngiyisetha but ukubona kwami bese kuba ngamaphlenzi kaNkulunkulu. Angazi kuvele kuhlangane kube kanje ekugcineni because mina ke ngikhule ngingane Nkosi yami ibihluphela e-high school nje ngisho ukuthi kube ngayimisele e-high school ngabe ngudokotela manje kube ngiyimisele nje bese ngimisele manje e-university. Kodwa ke emaphutheni ami ngathi angisahlehle emuva. I'm going forward. Ngithemba ngithi going forward kwasho ukuthi noNkulunkulu uyangilalela nemthandazweni yami ukuthi hayi nginawe mntanami asihambe le ndlela. Ngihambile ke le ndlela eUnisa akulula ukufunda eUnisa. Akulula ukuthi ufunde into uphinde uyichazele uphinde uye exam room ufike uyibhale. Bengihlezi ngisha ama panic attacks. Makuthiwa ngiyobhala. Ngisho sesingayo ngaku exam room sesibhala online bengihlezi laptop yami vile icishe. Yona lengisebenzisa namanje ku exemption ethi bese nje ayikho lento yakho. Ingoba ifunzima. Kodwa kunjalo uNkulunkulu nje wathi nje nginawo. Mina ke angifika amanga le course engiyenzile which is criminology. I'm a criminologist. I'm analyzing crime. Hola. I deal most with offenders, understanding why they did the crime that they did. Kanjalo the behavior yabo ukuthi ikham kaphi ngithatha mina kusukela emuva. Usebenza na. Yebo. ngazikhona isikhala sakho la Ngiyathatha nje le course angazi ukuthi ngiyenzani because ngiqale mina kuyi-teaching because uma ube uthisha waretire uyazi ukuthi abazali bawuthi mebe into uthi nje nawe hamba kule ndlela le ngizokusiza kanje uzoshesha usebenze. Manje ngiyafika mina e-library phela eUnisa masifunde sihlala sonke library iyona ndawo esifundela kuyona le. Manje ngiyafika le library sonke senza into eyodwa sokopelana phela lana yini engizoyifunda lana mina ngifuna i-challenge ngiyithanda i-challenge mina ngifuna i-challenge. Ngithemba ngithi ngonyaka olandelayo sengithi kumanye ama-students hayi mina guys ngiyayiyeka lento hayibo uzosebenzaphi yini ngithi mina ngiyoba i-criminologist yini naleyo uzofa ngithi mina nginandaba na-teaching nje baniyakwazi emaklasini nje ngiyafana. So ngithemba ngithi ngithatha leyo mzila loyo abengingazazi nami ngenzani but ngithemba ngithi ngiyabuka ukuthi because ngithemba ngimeja nge-psychology. Mase ngiyabuka le psychology engimeje ngayo ingisa la vele kumele ngiye khona because yonke indawo ke mina angazi noma ngizosinhlahla noma igadi. Wonke umuntu mayefika empilweni yami uvela athola icomfort athola isifuba sokuqamela futhi kuqameleke ngimduduze futhi angazi ukuthi ngamaphi namamanje but mangithi ngiyabuka ukuthi okay hayi akulona iphutha
going to ehlane nomndeni wami wakamavundla. Mina ngikhulele ngingabazi abantu basekhaya. Ngathi ngimdala wathi nje uma usumdala ke manje intombi namabhasi akini nayi rank zibone isitobinasi nenamba ka-anti wakho nenamba baba omncane wakho ekaba bakho angazi uzoyibonela unokhala ipete yakho uzoyibonela awu ngathi ushentshweni ukhuluma kwezwayo uba ngikhole ngibiza lesibongo phela mina ngiyabafuna futhi abantu bakithi awu ngahamba ngaye ekhaya mangithi ngiyafika ekhaya into eyangifika nje yangenza ukuthi ngingabuzi nambuzo ukuthi benikuphi ola lo nemibuzo ihlezi ibuzwa abantu abangakhuliswa ngemakho yabona ukuthi ukuphi ngafika nje ekhaya kwathiwa hawu nolwazi usungaka siyakwazi bayangazi nazokulendela hlahla la kumamkhize besakhona ke engithanda nje kakhulu ukuthi ugogo wami ozalo baba besakhona hawu ngiyafela abantu bayangazi hayi phela kusekhaya ke shoot la kube sekhaya kanjalo futhi kube mnandi because ngafika baba wayengekho emagcekeni kukhona baba omncane ukhona uanti ngathi sofuthi ngisekhaya nje nawu umbhede nazi ingubo lala nakukudla kwamnandi ngamtshela futhi baba ngisekhaya ngoba zibe ngicommunicate na iphone baba ngisekhaya hayi kulungile kulapha awukhona baba omncane wakho lapho uzomfica kwaba mnandi ngithema ngithi ngiyakhula futhi hawu ngihlala baba omncane hawu nami baba omncane lapho inhliziyo iyasho ukuthi fine ngiyabona into engiyifundelayo ngiyakubona la ngiyakhona kodwa nje inhliziyo ithi ngiyafisa ukusebenza amavundla media ngiyafisa ukuthi kanjani angifukama angizazi into ze content angalo sikwenzakala bengazi ukuthi nje kwenzakalani kodwa inhliziyo ngiyafisa ukuba lapha ngithema mangimcela omncane ngezizathu zokuthi akunayo ke mina support financially ngikhule nje ngikanga ngokuthi ngisho mina inkampani yami le sebenza njengamanje which is Isibanile Trading ngivule ngifunda umatric umsebenzi wami oqala ngawuthola nje ngihlele deskini bagabisela uthisha ithi wakwayihambisa invoice so I think ambition yami nje yaqala lapho ngabona ukuthi kumele ngiyisebenzele yangihlasela i-teenage pregnancy ngabona ukuthi ngineyingane so konke ngikwenzayo kumele kusuke 8 ukuthi ngizami mina zami izinto kazizi kalula noma abantu abanye mhlawumbe besicela bengayibona ukuthi umncane into zakho ziyashesha ezami izinto ayisheshi zifika sengikhalile futhi kakhulu thathu mona zifika sengikhalile futhi hayi kancane ngithema ngimcela baba omncane last year ngimhlupha lo muntu wenkosi ngimhlupha indlela zonke ngimhlasela ngoba omncane Ntsozana ngimhlasela ngazi ukuthi mangimhlasela ngapha nangapha ngeke uNkulunkulu engafiki kuyena because ngiyazi ukuthi konke kuvela kumoya ongcwele ngithema ngimhlasela engizwa ngabona ukuthi okay Nkosi yami uyangizwa wena ke Nkosi okumele ukwenze ngene enhlizweni yakhe umenza ngicabanga ukuthi ngiyayidinga lento engicelayo uthema engipha leli thuba Nkosi yami angazi ukuthi ngambonga ngani ngoba ngihlezi manje ukuthi nje qinqinqi ngihlezi Jehova ngcwele uze wandise Nkosi kuze kuchichime enkomishini yakhe kwande kwande ngalendlela leyo ukuthi naye azangazi nokuthi ezenze njani ezenze njani ngithi bangifike exhibition ubaba omncane wangithena nje i-desk mase ngiyahlala ngiyabona njalo mangifike edeskini lami ngihlezi ngifika ngibeke izandla kanje ngithandaze ngibonga ithuba because lento engiyimagine ngithi ngiyafisa ukwenza amavindla media ilento engiyibona njengamanje every day enzakalayo ngise exemption phansi osandla sabo omncane and lo muntu lo uhlani ngendlela eyisimanga uhlani ngendlela ngeze ngathi abantu ngithi mina animazi la muntu la uhlani kanjani Siba yibo umafuna wonke la ngithi mina animazi so baba omncane angifukama ngale nje kokuba umlungu mina ubaba kumina and thank you so much for that ngeke ngize ngikhohle bangisebenza nje ngizokuthenga helicopter ngiyokuthenga helicopter usike kuzulala ukuthi iyona Nkosi yami ngiyabonga kakhulu and ngibonga Nkosi yami emndenini engiveka ngothola la ekhaya
mina bengingabazi sinakho nkosiyami nosethu bengihlezi ngibona nje makumcimbi ekhaya ngibona hawu nkosiyami thank you so much ngokuncane ungihlondeza kuleli khaya elinothando kangaka ngoba ngisho ayi ukuthi bengaziwa ukuthi ukhona nolwazi emabeleni kuphela ngithe bangifaka ka-29 kuthiwa hawu unolwazi lo usenga so leyo nto leyo iletha injabulo enkulu kumina enkulu injabulo ukuthi bengaziwa kuleli khaya ningaziwa ukuthi ngiyaphila ngaziwa nginjalo nje bayangikhumbula nothando futhi abanalo uba nothando kwekulamusi kunothando ekhaya ngikama nginalelo uthando enginalo ngithatha ekhaya lokungagugi nokuhle nginabo ngithatha ekhaya ngenze kodwa mina kulobule nginabo ngithatha ekhaya ngiyabonga kakhulu umndeni wami ngiyabonga inkulu kakhulu into engingenzele yona ukungicabanga ukuya esitolo ukhipha imali uthenge ikheke uthenge odrink akulula akuyona ngempela into elula ungavela uyenzele noma ngiyabonga kakhulu ubaba omncane ehlala leya moto ejabule egqoka isuit yakhe ezongilanda ngisake graduation kwale ngitatazela baba omncane ngizokhulumela baba ngangenisi because ngiyazi ukuthi yena ubaba sehlezi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ngahlala ukuthi mama ngangenisi baba omncane ngiyazi uzongikhulumela ngeke ngingangenze kukhuluma baba omncane ngiyabonga kakhulu ngiyabonga uthando nje olunika lo baba ukuze kwazi ukuthi nathi esinike lona. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga very quickly khona toast manje nakube khona toast lezi ngane ufuna zibone yini graduation la kama drinks ezothi toast to ngesikhathi sika ikheke uzama amaglasi khulukazi laba abadala angifunda ngithi kusasa nezeliswa yini boss hey okay yathi akashe maye ke baba ucela ushaye liphi lokhuzane ikheke kanolwazi ke